My God. Kakumhlobo onjengawe ongikhatha lela njalo kanti sengakonke beka konke Gakumhlobo hallelujah onjengawe ongikhatha lela njalo kanti sengakonke beka konke My God, onjengawe ongikhatha konke nginakho wasibonge angithathe leli thuba bazalwane ngibingelele ngokuzithoba my mother, my bishop egameni lika Jesu ngibingelele abapostoli bonke abakhona abefundisi abelusi abaprofeti abavangeli bafushane nje ngithi fivefold yonke ngiyayibingelela egameni lika Jesu ngibingelele obaba omama izintombi nezinsizwa nabantwana abafana namantombazane sanibonani bazalwane sanibonani kuSakhimpilo sanibonani kuSakhimpilo sizothi Ebenezer wena Nkulunkulu usiholile kwaze kwabala futhi sikhona sonke noma ngingasashongo lutho mpostoli ngime nje lapha mngweni bazalwane ngithi athe abalwa amadoda abe sempini ngibe omunye wababwalayo sikhona sonke kungumusa ukuthi asiqedwanga ukuthi noma ubungenasi isizathu noma mfundisi umchunu ubungenayo into ozothi kuNkulunkulu Ebenezer ngayo ngicela ungenza isizathu namhlanje sokuthi ukhuphukele kuNkulunkulu uthi Ebenezer Nkulunkulu usigcine kwaze kwabala ngizovula bazalwane ngizokwenza opening devotion kodwa nginalento enhlizweni yami ethi mprofeti ngesikhathi uNkulunkulu ebiza uMose lithi iBhayibheli ku chapter 6 kaGenesis isithembiso sikaMose siyaphindwa uthi uNkulunkulu kuMoses Mose nginguJehova ngike ngabonakala koIsaka nakoAbraham njengosomandla kodwa ngegama lami elithi Jehova azange ngivele kubo kodwa you are so lucky Moses ukuthi ngiveze kuwe leli gama
Sizothi Ebenezer Nkulunkulu. U2019 uNkulunkulu sikhaphulele amajazi akhe weveze besingawazi sawabona ukuthi kanti makuthiwa uNkulunkulu owephulayo kushiwo into enje. Angazi ukuthi udlule kuphi. Kodwa for sure mombe kungathiwa sihlale phansi impostoli sikhumula amajazi khona umuntu into abengayiveza athi bengazi ukuthi ngingadabula la sinesizathu sokuthi Ebenezer Nkulunkulu. Ayi mina bazalwane uma ngimila uma ngingena izolo la ngithi we Nkulunkulu kanti ubusangibekela ukuthi ngibuye kule ntaba. I remember prophet ngesikhathi ngilimala the following weekend kwakufanele ngizome epulpit lika Sakhimpilo. Kodwa zange ngisakwazi. Ngifuna ukuqinisekisa ngoNkulunkulu ohamba naye. Ngiright. Mhlawumbe MC ngizobuyisela kuwe sithandaza abazalwane. Ngicela ukuxoxela ukuthi njengoba ungibona baba umpostoli emzimbeni wami ngisustain ama fractures awu7 amathamba aphukileyo kodwa ngiright. Right. I promise you next year masibonana izobe ingasekho le. Ngoba uNkulunkulu uyaphila. Ngiright. Ngingayishona into ukuthi kwakuumhla ka10 imoto esasihamba ngayo uNkulunkulu wayemboza ngefu. Indumise isemotweni sasibabili ngesibalo. Kodwa ubukhona bukaNkulunkulu babusehlula. Ngiright nalo uNkulunkulu. Ungamiyeka kodwa mina soze. Umuntu owafika kwisini wayengacabanga ukuthi khona into engaphuma. uNkulunkulu wangifundisa into ethi kufanele manje ngishumayele ngoNkulunkulu engimaziyo engimbonileyo. Ngangihamba ngebhakhi encane kuza iRange Rover. Ngabona isandla sikaNkulunkulu. I mean a literal hand of God. Alibonga igama lenkosi sema phakathi kwazi imoto. Alibonga igama lenkosi kungathi uNkulunkulu uyayiphushi iRange Rover ezayo sengiyibonile ukuthi iyangena wanqaba umusa. Angazi ukuthi udabule kuphi kodwa namhlanje ubungaqukulitshe uliphi igama uthi Ebenezer ngokuba uNkulunkulu usizile kuze kube la. Alibonga igama lenkosi noma ubungenayo into ke yokumbonga uNkulunkulu ngicela ungenze isizathu sokungena endaweni engcwele uthi we uNkulunkulu kanti wena ungubani. My God. Ngoba sathane baba wayeqedile. Indlela engangikude kakhona nekhaya. Ngicabanga ukuthi wawuphelile 10 hours. Ngisukile ekhaya. Bathi isandla sikaNkulunkulu. Unesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Angazi ukuthi yini ohlangane naye endleleni.
Kodwa bekufanele namhlanje uma ugoqa lonyaka ka2019 uye kuNkulunkulu ngokubonga uthi weNkulunkulu ngiyabonga bengiyingcono ngani kunabanye. Kodwa icebo lika Simakade belingena kuvinjwa. Singafunda amaBhayibheli ethu bazalwane nginika uMC. Ncwadi kaSamuel, 1 Samuel chapter 7. Ngifuna uunderstand uma siqhubeka nale session yokugcina kaEbenezer kuSakhimpilo ukuthi unesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Ngipha kamisela amehlo ami ezintabeni usizo lwami luvela kuJehova. 1 Samuel chapter 7. Siqala ukufunda kuverse number 10 sigcine ku12. Chapter 7 verse number 12. Verse number 10 to 12. 10. uSamueli esanikela ngomnikelo wokushiswa, amaFilisti asondela ukulwa noIsrayeli. Kepha uJehova waduma ngokuduma okukhulu phezu kwamaFilisti ngalolo suku, wawagquzula abulawa phambi kukaIsrayeli. Abantu bakwaIsrayeli baphuma eMizpa bawaxosha amaFilisti bawabulala baze bafika ngaphansi eBhetikari. Verse 12. uSamueli wathatha itshe walimisa phakathi kweMizpa neSheni, waqamba igama lalo ngokuthi iEbenezeri, ethi kuze kube manje uJehova usisizile. Usizo lwami luvela kuJehova. uSamueli esanikela ebhizi ealtar enza umsebenzi. AmaFilisti athi this is the chance yokubahlasela. Ngifuna ukuzothi uSathane emfundisa umchunu noma isithi asihlaseli ngoba ungawenza umsebenzi, siyahlasela noma ubhizi nomsebenzi kaNkulunkulu. Alibanga igama lenkosi lithi iBhayibheli ahlasela amaFilisti efuna ukuzobulala uIsrael while bebhizi. uSamuel enza imnikelo kuNkulunkulu. Alibanga igama lenkosi kwasho ukuthi lithi izwi lenkosi othinta thina uthinta inhlavu yeso likaJehova. Asizwi into ethi kwala uIsrael, kodwa sizwi into ethi uNkulunkulu owayenikelelwa owawangquzula amaFilisti. Imani bazalwane, asizwi into ethi amaFilisti athatha ibhama enkulu aqonde empini, kodwa ayebhizi wona nelida yawo enikela engazi ukuthi amaFilisti asehlomela ukuzolwa, kodwa uNkulunkulu osolakhe liphezulu kukaIsrael. What I cannot tolerate this, ngizobangquzula. Wasukuma phansi uNkulunkulu. Ngizobasotha mina lapha. Alibanga igama lenkosi, yimina umuntu ozobasebenza lapha. Oh, okay. Kanti uNkulunkulu uqinisile mayithi mina ngiyoba isitha sezitha zakho. Thina
Mpostoli akuthine kufanele sibe nezitha. Kahle hle umuntu onezitha uNkulunkulu. Sina siqhubeka neservice. Siyanikela kuNkulunkulu. uNkulunkulu wethu asukume. Kube uyena oluzimpi zethu. Awukazeni umuzwa okhuluma noMose ethi batshele abantwana bakwaIsrayeli bathule. Wasukuma phansi uNkulunkulu. Kwawuyena obalwelayo. Alibanga igama leNkosi. Ngifuna uinvest kuIsrayeli. Wavele selandela abantu abanqotshiweyo. Alibanga igama leNkosi noma wayegijima ngemuva kwawo kodwa uNkulunkulu wayeselwe waqeda. Yikho ke ngimthanda uSamuel engayikhathazi ngokubalandela. Ngesikhathi bephuma bona bejaha amaFilisti uSamuel uyabuya uzofuna itshe elikhulu. Ajabulela ukuthi ayanqoba. uSamuel ubona into abangayibona ukuthi akuthini esinqobeleni kodwa uNkulunkulu wasezulwini ukhipha elikhulu uSamuel uzokwakha manje uzokwakha i-altare kaNkulunkulu. Alibanga igama leNkosi uthi noma ningagijima nizobuya sekunomehluko into ethi Ebenezer weNkulunkulu kuze kube manje usisizile. Sizosho njalo sizobekije sizandile sizobekije lo msebenzi unezimpi ezinamandla kwesinye isikhathi kufanele ingawuqedi unyaka kodwa namhlanje sizothi Ebenezer uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwabala uthi ngale kuJoshua uthi uJoshua mabenibuza abantwana benu ukuthi le nqwaba yamatshe awokwenzani anaze nibaxoxela ukuthi uNkulunkulu wavula umfula iJordan esanqamula emhlabathini owomileyo. uNkulunkulu emlandweni wami umfula iJordan awukazi unqamuke futhi wagcina uthi uNkulunkulu Joshua ma abapristi befaka inyawo bethwele umphongolo kaSimakade. Hey ngoba abantu abathwele umphongolo kaSimakade ayikho into emaphambi kwabo. Uthana ngisiza wangisiza Joshua uthatha indoda ngayinye ngesizwe mayifika eJordan iqoshije mayifika eJordan iqoshije ilibeka ehlombe masila amadoda wonke umuntu ukhwelise la noma liyasinda kodwa wazinda uNkulunkulu akhipha ngingakahlanganisi namanye. Ebenezer uNkulunkulu Ebenezer uNkulunkulu Ebenezer uNkulunkulu uthi Joshua abantu bayokwazi ukuthi isandla sikaNkulunkulu. Jesus ubengeke kusena oh Jesu yo Nkulunkulu noma ngabe lingakanani ma isigameko singehlele ngimaqondana nawo ngiyankosha ma singehlele ngoJanuary ngilithwale February ngoba ngifuna ukuthi Ebenezer uNkulunkulu sizothi Ebenezer uNkulunkulu usizile kwaze kwabala.
uthi uNkulunkulu wabathwala. Abanye bathi mina uyazi lo nyaka ube muhle kimi kanti uNkulunkulu kulwelile. Wayingquzula izitha zakho wangabona noma bezikho. Ebenezer Nkulunkulu. Usizile kwase kwabala. Ebenezer Nkulunkulu. Sizobeka itshe. Ngicela mayiqhubeka lenkonzo na uthathe lakhitshe. Uzolibeka. Na uzene lakho. Uzolibeka. Ngoba kufanele azazoba isixhobo ndawonye. Ukuze umuntu oyodlula ngendlela athi kwenzakalani ngalamatshe kanti besithi Ebenezer Nkulunkulu sizile kwase kwabala.